Awuthokozele nansi ividiyo kaDr Khehlelezi Ndumandumane Gelimanga iveza isigodlo sayo la esebenzela khona. Kubonakala kushunqa intuthu kuxiphuza amagwebu eshaya ibongo uyambona ukuthi uyazi lento ayenzayo. Siyamazi-ke uDr Khehlelezi ubuye abe umlaphi wendabuko futhi aphinde abe umfundisi osesiza abantu abaningi-ke yena uKhehlelezi. Angikandi kakhulu ngey'nkulumo, awubuke nansi ividiyo yakhe eshaya adume ngazo esigodlweni sakhe. Wena nje owakho engicela ukuthi ungenzele khona nje ukuthi ucindezele usubscribe uphinde ulike uma ngabe uyayibona le video le. Hhayi, danke lapho, hey tada. Thishina abazadi umndeni kanjani lesigubhu hey kanjani umani bokho kanjani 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 yekiza manikini kanjani madoda Kizwela manikini kanjani dictionary abayithi umndeni hey